Phalma sisi. Bekakhuluma naye efonini. Ngiyadlula mina ngithayipho. Phalma phela wayaya yathi. Hayi kude labangakwenda naphala mina ngiyafuna ukuhamba wonke emuva yathi bathembana. Basasikho lapho mngani wami. Sengibuyile phela wena kwenda kanjani? Nakungasiko ukuthi uyabapitela nemagrosa etimpahla nemapaper bag. Nakudle mafuthisi. Uyithatha imali ngoba phela wena. Abangani bakho bangangithinzi insaba lencane ngifuma kulikhethe level am noma bazami sola bafeke ngithatha mehlukile ngoba labaningi bathunyiwe induku solivuliwe buka labaningi bayivumile zejongo we angisiyo umfana ngisizwa ngakithi namngalusa dala ngamagama ngathi ngemenjula athi mazulu kembuka umfana usebhokweni suba lami bhala ungaphela umsi nabalingele emaweni siduba lapha ekusini njengesithunywa ngitiwe lela dami etheliwe enemanje ngibuyile dodi lami lingihlengile lo mzwili lungihambile emuva ngabe right langihambile ngabe right lapha emuva ngabe right ankosho langihambile ngabe right ankosho lapha emuva ngabe right ankosho langihambile ngabe right ankosho kula magazini ngafinda ngithe noma nini ngimalanga bathi chipi ngomthakathi solo ngiyabahola ngikwenza Nonhle. Awona wathanza amaphutha abantu amashisa hayo mina aphethi. Okay baby. Nawe hey. Fakalihiya kulabo pinki bakho la. Uphatha umshanyelo wena amaguthumela. Awungiyelele nawe utawufayidala bakho. Utawubulawa indlala ke sisi. Thanze baphara. Makhehleni uphatha umshanyelo nje. Manje. Wena yathi mina mfuthe nami emandango wakhe wena. Yathi uyangihlukubedla. Ngicela uhambe okhe manje nonhle manje. Ampuza ibhakede lapha uvunule naleli. Thanze maphara uthengani nje umshini. Nakusashe kasamlani ngale. No afford umshini mina ngilande emakhehla. Ngale maphara. Ninjani bogeli? Yabo sisi. Wazosithi wafika nale ndishi fana ngibambisana nasigubhu ke. Oh, sigubhu. Yebo ngifuna kuyisebenzisa nale ndishi. U13 emuphi mosla? Awuhambe lapha lona. La photova. Ngibethatha. Asibambe sisi. Wena. Leti ngiziphophe. Awukhona nekwenda. Ngithanza things. Eyike. Hawu. Asisibafana la. Yiyi kaningilona emini kalobhangi ndobuye ngimshayele. Yesisi, ngishiye amabhodo phela le endlini ndobuye nginibone mina kaze kushe phela. Ngiyakulethela le ndishi emakhe. Okay, makhe nakho ngikhohlwa nefoni yami. Ngibona bo Efana ukhohlwa nsipho. Ya wena ubuye la. Ngibona nsipho, Ubuye la. Ndendako. Ah, ukhuluma phela. Bangani bakho. Kundeke Wena ula la lashise babe. yini? Awuhlalela. Nahlala la. Akujani khwahlate bangani bakho lethi ngaphili. Yini? Cabanga bekufona bani? Ngitshothi. Thetha ulalele.
awulaleli. Halma. Wena. Hey, nawe. Ekuseka Ngapha njani sana? Aku-straight mzala. U-crazy? Aku-straight mzala wami. Simsala kasindaba nenkinga la. Khambani mzala, khuluma nami. Indaba nenkinga. Kala Phela mtata sikolo wakho phela. Eish. Kutasikolo kamadini manje khona into ngifuna la ngifuna kusetha ukuthi yabo. Manje simo sentulo. Manje ngifuna 2020 kanjalo la. Tindo mzala wami. Sexual ejabulisa la kusisi phela. PK. Uyawujabula phela senjona unaphatha phela. Nawune umuntu wakho nje nje Oh, mzala wami. Ngokhuluma ucaca mzala mani, ama-shortcuts ngiyawathanda mina. Into sheshe ngive. Kude lethi into lethi mzala wami. kude. Lethi into lethi kude la. Ukani tseksani ne phela la. Mzala. Ukani thina ku. Nina kathathe ndakubona singidayisana mzala. Sitoko siphelile mzala wami. Ungibona nje ngibala ngifuna kubi. Mani ke mzala mani. Khuluma nami mzala. Alright. Manje mzala wami kude ma-trust ayindlala man. Sekude matrust. Kude mzala wami. Isitolo somuntu Yabona lesigaba. mzala ngangiyakuyenga. Ngangiyakuyenga nangingathi khona. Manje mzala lalela kude ukuthi indlela ukuthi ungakhahlela ngabhozo ngoba phela sikoni wakho awukamboleki. Imanje bane babathembeki lapho. Bozo. Ngingase kungaba ngile. Mani bathi mina nginga kokho sokwendekile mzala. Kude matrust dana okay vele sengidimele. Ngikahle kahle nini nibaqhushilana abana ungibona kwenta kahle letinto. Ngofuka empty lapha. Emzala. Yabona la. Anatindo akusiyo ukuthi tiphelele ukuthi kude yini. Makura ngiyawakosha lana. Ushathi kathathe nendayisi ayikho ngoba kude futhi kuwa empty Mzala la. wami sitoko siphelile kuyasetshedwa mzala wami. Siphela nini mhlawumbe unesipisi siphelile so. Ngiyaphuma nje yalo ngiyocupha mzala wami wena na ungabuyenza mbama. Hayi mzasitolo ngangimsobluko but sitoko sesiphelele namhla ngesibili. Kahlani nje sibenza ngasethi leliviki. Asende kanjena mzala wami. Nabantu bane baqoshe manje abantu nina ngibona abantu ngithola. Mzala kuyasetshedwa. Ubona la empty mzala buku. Bathi mina wathi ufuna libisi kude. Lalela abantu banemali mzala Just kude. Sikole safuna ngene ngeluzu. Ngena. Mzala. Akusiwakho yini mzala. Yebo mzala. Wena mzala khamba. Hamba njani mzala? Ngimnandi. Mzala nginga mali mzala. Ngingayani manje? Ngathi ngifuna into ayi lapha ngisathenga. Tintwayi. Sengisho ukujabulisa bosisi. Wo, buka la phela. Sikoni wakho phela lapha. Nami ngine-game baba. Ngiyadlala nami namuhla. Ngothelula phela. Shiya konke kimi le mfolo ihlezi khona le. Le mfolo ihlezi khona. Kuphi wona lo? Uthini manje? Lapha ngikhansi lapha bonke. Ngani yabona uyahlaza nefana. Mina phela indaba yakho ye-live angichoma ukubuda ngoba unobhizi nemaphuthu ngendlela lena. Wendani le TikTok fana? Kanti lenza bale yangikwatisa. Lokusongisele emuva yathi ngizama lokuphuma. Angiyibukelanga ke mina ngayikhanza nje zeyika Facebook ba screen record. Khuluma. Sure. Alright. Sampai ngumshayika yiwa. Sure. Mana manga mina sitol, step by step mina sofika. Kunini ngontos. Ngishayindi babethi ngestil. Sila. Mana manga mina sitol. Alright. Step by step mina sofika. Bathi kunini ngontos. Sila. Ngishayindi babethi ngestil. Sila. Mana manga bayobona bazofimba bani. Bese bebaningi vele
Ubhale njani ngiyazana ngifinithi. Ngibhale kahle. Ngibhale njani? Akufani. Sitawubona khona nje. But ndokuhlula obvious lo. Ngaphela uyati nawe nje kusonindela wena uyabona. Hayi kuthi kusuka ungifuna mbamba. Hawu namanga obvious uthi ngiyahlula. Sithando sami. Uyabona nje ukuthi umuhle kanjani. Ushiswa nangelanga amabhebhezi. Hey, biyangalana sithando sami. Ngivele ngibulala mbuzi. Yeah, baby, sengijake ekhaya namhla kupheka mina. Ngihambe. Indlela takuthi ungishiya sithando sami. Fanele ukuthi choice. Ngakusha nje ngiyabona lapha. Heavy less than some gonna look fertilizer. Ngibhalile kona sithanda sami ukubhala kona lo filterizer angete ngathi noma kusikhona ngidakuthola yini but ukubhala ngokubhalile but bathi lithemba kalibulali sithanda sami. Yibe basiyeke leyo ngabe ni right sithanda sami. Ni right sithanda sami sengiyeka wena. I'm right. Ukuthi ngisho isikhathi sithanda sami ngiyabhalile kusasa ngikho siyacubula sihlale kulenzi. Ungaphindi ube live, ungaphindi nje ukwenda ngithuka kuma live. Namhlanje benkwate kakhulu lapho mfana, ngoba benkwate embamba phela. Ngikhaze mama isikhoze bamfuna umngane wakho lo muhle lokhanyawo. Angithi mina hayibo, nonhle. Lo muhle. Aphume lapha. Kathi phela ngisemthendo mfana wangale kuse. Wena bathi nangafind out ke ukuthi ujala naphanga phela ufuna kumhohle. Shaya ngosiyamisela lapha emgodini ngeyincindi ke sinqani libelelo labatala. Phela umzali uthi tune match. Ngiyamangala mezoqaba uphethe imvuku nje ubulala la. Yena phela sibeke odlala snooker ne match intambama. Khona le match enginayo bayi. Sela story takho. Into la phela. My love, don't fall like me. Ngeke nyamala lindo bakho nayo. Ngithere mzala. Ngikabi baba. Emsakho lo muntu kumele. Hey, ngidala baba. Uvalile le. Mzala sengivalile ngitelanga lonke kukakhoza lapha ngaze bangibamba inkonzi labafana. Oh, kuvala ngalesikhathi. Ngalesikhathi nje mzala Tiyopaka. Mzala. Ngithamba uChelsea ngigcine ngihambe kahle manje. Gcina ngihambe kahle mzala. Sengisho kulenza ama sekuseni phela. Oh, leya lo bodwa kufuna isitolo. Kude ngiyamzala. Shot uwinile mzala. Ingopho sangibhayisisa. Shot uwinile mzala. Imzala wami. Yo, wathi bekuhle ukukhahlele ngalobhozi ngiyakho esa. Hayi pathe grace. Kude ngiyamzala. Mzala wami. Aphela ku straight kakhulu mzala. Abantu bajabule kakhulu. Ngiyabona. Buka. Buka bantu. Buka ke. Hayi ingoma ithinze abantu kakhulu. Hayi ingoma ubafo. Ubafo. Hamba ubuya libubezi. Seningishiya kakhulu, sengisheleni kakhulu. Hey, no indzaba yami lapha beyifisha kakhulu. Hamba la buya libubezi. Sengibuyile kubhuti. Ngakutshela. Uthi hayi emanga. Wena ugqobile mshana stembu sihleli la. Ngakutshela. Tshela lapha. Sikoni wani manje mzala? Emsala lapha ngiyeva ukuthi le kunasikoni le. Akwedi labo 30 seconds bakho. Mina 30 seconds? Phela mzala vela lalela. Mzala. Yende kahle kakhulu. Mzala. Kahle kakhulu. Wenze so sikoni ngithola kulamalanga. Ilivile. Musha wala malanga. Ilivile. Bathe muhle. Awu muhle. Ngimphaka tangele.
Uhlangene mzala uma lokuthatha amathemathi. Jabulisiwe mshana. Ngiyageza lo mshana. Asabe msala. Best mzala. Esana komiti ubona. Best mzala. Mshana Iparade mshana lo exe. Ay. Uma ndije sho. Umshana ngizake sekuthola unalo lunalo. Vini lesikhathanya kwamasitha. Uhlangene mzala. Msala. Lide lakho right. Ebhuti ngingasho ukuthi ngingena lapha ukuthi staff only. Lo mfana sewami. Usho bamba. Mina ngikushoko ungasibidi. Angifuni nje ngiyolwela impilo yakho. Zala umfake enkingeni. Bathi tala babili akungene ufuna kusifakaze sebani. Sengamane kwendeke lokwendeka but lo mshana ngigcwele ngaye bafethu. Naye ngibone indlela ngikhulumisa ngayo ukuthi vele kusaqhela ke sikebe. Uyabona indlela logcwele ngayo. Ngendlela thebela xa ugcwala ngayo. Kanini nibani? Mtshele phela, mtshele. Kanini nibani? Mina angangingeni. Drex ke wena wasekhaya wena ngeke bese siyongilahla kanje. Lalela baba. Ngeke kwendeke wena ngeke wegcina ke wena. Ngicabanga promoter na ingoma. Ngoba sikhuluma la promoter na ingoma. Imali nawo ilabantu. Sitawu kwesibona. Straight. Hayi le ngibuya kuyiba. Ebhuti yathi ngibuke wena. Hayi straight kakhulu. Alikhonile la. Ukujabulisa lo mshayela mzala ekuseni. Wangenda kaba Grace kakhulu mzala. Emzala. Uthini? Nami nyala ngidafuna ukuthi intwe lapha esitolo manje ngisaqosha Ngakho seshonile mzala. Hayi no hayi. Sobe. Awube Grace man. Mzala wami. Mzala Mzala wekati. Mzala. So mzala wami so check out. Langempilo ngabe right. Lapha emuva ngabe right angikho sure. Langempilo